Thank you. Please be seated. Kuningi okubhekeke ukuba kudingidwe kule ngqongqothela okuthinta umbutho wamaphoyisa emhlabeni jikelele. Obambe njengongqongqoshe wamaphoyisa uthi inkinga enkulu ebhekene neNingizimu Afrika njengamanje ubugebengu bamazwe ngamazwe. Interpol plays a critical containing role in limiting these illicit financial flows, which of course are so harmful to the economic development aspirations of our continent. Umengameli we-Interpol uthi kulonyaka oyedlule zingu-2,322 igebengu eziboshwe yi-Interpol ngokusebenzisana namanye amazwe. Our joint efforts have led to the arrest of 2,322 criminals. In terms of seizures, authorities have confiscated more than 30,000 kilograms of cocaine. Le ngqongqothela iza ngesikhathi lapho ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi aveza khona izinsolo zokugwamandwa kombutho ngabathile. Umkhwanazi naye uyingxenye yale ngqongqothela. Uthi unethemba lokuthi amaphoyisa azokwazi ukucobelelana ngolwazi lwendlela ezahlukene angazisebenzisa ukulwa nobugebengu kanye namanye amaqembu emgulukudu. Yeah, well, I expect that different police agencies across the whole continent will be able to share notes with regard to the modus operandi that is employed by criminals in different countries, so that in things that we don't have not experience in South Africa, we'll be able to be proactive on it, and the strategies that they employ in order to fight those criminal syndicates that are terrorizing the communities over there. Le ngqongqothela izodonsa izinsuku ezintathu kanti izophothula mhla zingama-29 kuNcwaba.